Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. RHOD Annie no Laconco. No, into eyenzeka kudala le and ngiyazi ukuthi kule channel sayihleka because indlela engayibona ngayo iyayihlekisa. Niyakhumbula uLesi eyaka Annie eyomfundisa ukugaya umqombothi or abanye bathi utshwala besiZulu. So uLesi wafika ka-Annie wangena ekitchen lakhe, angazi ukuthi base bebuzana ukuthini. WasuLesi phela mina anginandaba naye ukuthi yena umuntu wesifazane. No, ngiyaxolisa uLesi bengiqeda. Uyacabanga ukuthi umuntu uthatha isikhathi wahamba wathi uzokufundisa kwakho. Mayesefika la esesendlini yakho ethi phela mina anginandaba naye. Kodwa ke ile video ayisima lena nalokho. uAnnie uvezile ukuthi imfundiso kaLesi isebenzile. Nangu Annie eveza ke ukuthi uLesi wamfundisa kahle ukwakha umqombothi. Pho benzelani ubuxoki ngoba phela manje ngabe sisancoma kuLesi ukuthi hawu isikole sihambe kahle ngoba phela ngesikhathi sebexabana uLesi noAnnie sayibuza ukuthi thina lobu tshwala pho besiZulu kuzokwenzakalani ngabo ngoba nje into yabo ayiphelanga kahle. Angazi noma uAnnie wayesebuza indaba zikaLesi, uLesi engasafuni ukumphendula. Mina ngangihleka ukuthi nje udrivile uLesi wathatha isikhathi sakhe waza wathi uza neskill uzofundisa uAnnie. Mase sekhona lapha ya ekitchen enza into yakhona uthi phela anginandaba naye futhi angicengile nawe ukuba umngani wakhe. Angicengile nawe ukuba umngani wakhe. Bengintshela lokho ukuthi hayi wawenza umsebenzi uLesi, siyaxolisa futhi ukuthi sahleka ngalesa sikhathi ngoba phela sabona thina benoAnnie sebeqala umsindo. Okunye ke ngiyabonga isupport, ngiyabonga angiqedi. Guys, bengilinde u20,000 subscribers. Nenza okungaphezulu kalokho. Nakhona understand kodwa ikhona lento kimi ethi noma ngidlala kukhona la izinto engiyishoyo enizicoshayo nabanye futhi othola ukuthi bayayibuka le channel becoshwe namanye ama YouTubers ayibuka le channel becoshwe because akhona ama video ngisengayibona ngathi hayibo phela labe kukhuluma mina ngabe ngathi kambe phela futhi senza into eyodwa so kuzokwenzeka ukuthi imbono ifane. Asikho ke lapho guys, ngiyabonga kakhulu isupport, ngiyabonga uthando. Ngicabangani ngenza ngesiZulu ama video azoba ngesiZulu mase ngiphinde ngenza iEnglish ngoba ngiyabona phela manje ukuthi iyakhula ichannel and ekuqaleni bengilobo ngibathola nje abantu bethi please English bebaningi ukuthi English into engibhora ngayo. iEnglish ayikwazi, ayimnandi English phela English ikwenza ukuthi ube street. iEnglish if mina ke kwelami side ifuna nje ngikhulume ngiqonde ihambe kanjani indaba. Kanti ngesiZulu siyagudla nabantu. Mase nje sigcina ngokuthi hayi angisho lutho iphelele lapho. Wena uzosholani ukuthi khona into engishilo mangithe ngisho lutho ngoba ngisuke ngashongo lutho vele. Yileyo into yesiZulu. IsiZulu umuntu ungamhleba umthatha umqede kodwa nje uba uzawusho lutho isale kanjalo. Kodwa yizake kwilanguage yabelungu. Abelungu sekumele ulobu uphindaphindile reportedly, allegedly. Kuze kube nini? Rumors. Ngikhathele mina ileyo nto le yangikhathaza. Kodwa yeke ngoba kufanele ukuthi ipage likhule sizoyizama ukuthi nje mina umoya wami ungekho right ngoye kungihlule nokuphapha. Mengilokho ngekho right khonto ebiphazamisa umoya kancane. Ngiyabonga guys support, ngiyabonga angiqedi nazi ukuthi enikwenzayo. Ngiyakubonga, I appreciate you. Bye bye.